Hi guys. I'm now explaining what happened to me. So this thing here, baby daddy, it has been happening for 3 years now. Okay, utoxic. Okay, akafuna ukuthi ngiphume nabangani bami. Okay, unaka ifoni yami all the time. So what happened this time? Besiblomile. Mesiblomile, okay, uqala uthatha ifoni yami. Makathatha ifoni yami, he's busy, like he's busy scrolling up and down to my phone. So he saw amanamba abangani bami, so ahamba nga-2 amanamba abangani bami, ayanda 2, Mpho 2, Kagiso 2, mama ka-Amo, yabo izinto ezikanjalo. So guy u-concerned ukuthi why amanamba abangani bakho ahamba nga-2. Ngithi guys, amafoni, ngithi obviously amafoni wamanje angena ama-sim card ayi-2, so I have no choice ukuthi obviously ngibhale ukuthi 2. Abe like awu namanga wena uyatsho lekho nje lento lena ngitshela yona. Asihambise emkhukhwini ongifudumazela ukudla. Kepha singene emkhukhwini, mase ngifudumaza ukudla ngize nje ngempama yaqwala ubuso. Hayibo yini manje songishayelani? Ubani lo? Simfonele lo muntu lona. Ngifuna ukwazi ukuthi bangathi okay fine, no problem. Like ungafona cause ayikho into engiyifihlayo. So obviously ngimphendule ngithi like kawu angeke ngizoloko ngizi-explain-a njalo kuwe. Why kwamele ngizi-explain njalo? Angeke ngikwazi ngisho ukuzi-explain-a kuwe njalo. Okay fine. Okay, uzangiphendula nokungiphendula ngithi ngithumele abantwana ukuthi bathenge i-airtime. Makase uvule umnyango obviously ngibaleke cause sengibonile ukuthi lo muntu lona uzongishaya. Ngcono what ngibaleke asale nefoni. Okay kena angigijimise, mangigijimise angidonse. Sifike emgwini hayi vele isuke-ke kush angishaya. I-fight iqale what time? Okay ngithe iqale ngabo-6 obviously ngabo-6 bekusakhanya. Iqale ngabo-6 until ngabo-8 abantu abakithi khane bayogogoda emkhukhwini. Okay, ugayi gush ejaridini bayakhuza nabantu basejaridini uyabashaya. Angikhulule ngibe mapunapuna nje ngibe nje. Alright fine fede-kena athi makalokhu angishaya obviously umnyango ukhiyiwe, iwindo livulekile like kumoshekile emkhukhwini. Ngithini? Lokho ngibiza amanamba wakamamami ukuthi bafonele umamami. So bawathole-ke amanamba kamamami. Benze njani? Bathi ngcono sifonele amaphoyisa. So ugayi uyabezwa ngaphandle ukuthi bathi ngcono sifonele amaphoyisa. Athini kimi? Wena ngifuna ukukubulala namhlanje asisambi. Abantu ejaridini sabavukile. Angidonse siphume sesigangeni. Sifike esigangeni hayi vele kuyalokhu angishaya ugayi kush. Hayi lokhu azenzela. So kwafika omunye ugayi kaso. Omunye ugayi makafika hayi gawa wenzani? Ugayi wakhona ngeke ngimkhohlwe like ngingamdescribe ukuthi unjani. Ugayi he's light, unentshebe so then ugayi lona makase uyangisiza ugunde i-G-scope, makafake ijezi elimnyama. Ugayi yaze yamtshela ukuthi hayi mantwana mani, ngcono ubambe mina-ke yekela usister athwaye shaya mina-ke okunani. Hayi wena awubambe wena, alwisa ugayi. So kuyalokhu angilwisa athi uzongifasela kuma-Apollo lights lapha e-outline. Okay, angithathe vele-kena alokhu angishaya, angihudula, angishaya ngey'ncinda enza whatsoever ini. So-ke sibuyele emkhukhwini. Masibuyele emkhukhwini ngaphasa out. Lokhu ngingaboni esigangeni, lokhu ngingaboni ngithi ngiyahamba guys, amehlo ami kade avalekile angiboni next. Ngihamba ngithinta phansi ukuthi ngizokwazi ukubona. Hayi man angigandi ikhanda angiyenzeni. Okay fine, mese sisaphuma esigangeni kundlula imoto. Athi simele le moto lezi cause mina ngizoloko ngimemezana ne-help. Simele le moto siphele, simele nabantu estradeni baphele. Hayi okay, singene vele-ke sisuke esigangeni sibuyele emuva. Masibuyele emuva hayi man sisuke kush angishaya ugayi. Okay fine kena ngiphase out ngiwe phansi. Bengingawuphi angikabhe nge-T_V. La ikhanda. Angikabhe nge-T_V. Ngiceda ukukabha nge-T_V ngiphaphame. Angithele ngamanzi bese ngiyaphaphama. Mengiphaphama kuyena ngizwa umamkhulu wami bayakhuluma go. Okay fine kuyena qala kuphendula yena. Ubani? Vulani umnyango. Hayi ngizwa ukuthi mamkhulu wami mfana. Azi ngavele ngaphelelwa umoya. Ngithi mabangithatha bengingaboni nendlela. Bese ngihamba nje cause nakho-ke ney'nyawo seziyasebenza zithi nje hamba ntombazane. Otherwise I thank God
ukuthi ngi-safe ngi-right, otherwise ugayi u-toxic. Yes, toxic nje, toxic. He's dating abantwana abancane and umdala, he is way too old. Omdala ubhizi nabantwana abancane, uyabakherisa, wenzani wenzani. Yes. Okay guys, thank you so much. I think ngiyi-explainele everything. Hello Mzansi, welcome to Mgodi waseMzansi. Nayivideo Natasha Mokoena uqoqa indzaba yokuthi baby daddy wamura kangakanani, uthi wamura wangakhona ngisho nokubona ukuthi wamshana nge-TV. And hloko sicoce lapha ku-TikTok le story lesitrende sasabalala lapha etinkundleni yokuqhumana. Abantu baze bamcorrecta ukuthi cha, wena ungathi baby daddy u-toxic, vele uthi nje baby daddy u-abusive because yini lelo ukuthi azakushaya ungaboni ngisho nasemehlweni. And some people were saying ukuthi kuyafana mos, you guys are still gonna get back together. Ntobiyela noma niyasicocela nyalo ngoba useva ukuthi usavuvuka emehlo, but immediately nje ahila amehlo wena na baby daddy ntobe seninoyi-2, nitobe nje seninoyi-2 na baby daddy. So ushilo lapha nako ukuthi baby daddy currently on the run because bayamfuna ukuthi umurile. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.